Sanibonani. Onibingelelayo ukhathini. Yazi ayikho into enesikhwele njengedlozi. Idlozi linesikhwele. Uke uzwe ukuthande umuntu, umthande, thothe niyathandana naye. Kodwa manje izinto azifuni ukuhamba kahle phakathi kwakho naye. Like noma nikhuluma noma yini ayifuni ukuphela ningaxabananga. Noma nibonisana nangoma yini ayifuni ukuphela ningazange nibe nenkulumo mpikiswano. Noma benithi niqala kahle niyabonisana nikhuluma kahle. Kodwa manje yonke into ifuna ukuba nenkulumo mpikiswano even naphambi kwabantu. Nala singekho khona isidingo. Uthothi umuntu othandana naye kufanele ngabe uyawuzwa lo mbono wakho uyawuvuma. Kwesinye isikhathi uyawuvuma kodwa manje ufuna ukujikisa ngendlela yakhe abuye azovuma lento oyishoyo wena. Kodwa angafuni ukuthi yes uqinisile ngiyakuzwa. Aphice le nkulumo yakho ukuze ibuye seyibuya ngeside eliqhamuka ngaye ukuthi uthi yena. Ubone kahle mawuwedwa engekho yena uthi cha hayi angeke ngikwazi ukuphila ngalo ngaphandle kwalo muntu. Lo muntu umaqondana wami. Kodwa inkinga iqala uma senibonana. Masenibonana kube ngathi kunesichitho esikhona. Mase nibonana kuzube ngathi ningabambana ngezandla nibange into eningayazi nani nixabane. Umthande umuntu wakho, umthande engekho, umkhumbule nifonelane kube mnandi. Kodwa mase kuthiwa seniyabonana ivele iphele le yanto ebeyikhona ngalesikhathi engekho. Iphele le yanto ebeyinkumbulo enkulu ngalesikhathi engekho. Iphele le yanto obuyilangazelele ukuyenza kuyena ngalesikhathi engekho mesumbona. Even lento benifuna ukuyenza naye ngalesikhathi engekho nebenikhuluma efonini iphele mesenibonana. Ingakho ngithi mina ayikho into enesikhwele njengedlozi. Idlozi lingena kanjani ke kuleso sinto? Lingena kanje. Idlozi alithandi ujabule. Alithandi ube nomuntu ozophilisana naye ujabule naye. Ngaphandle lokuthi uze introduce kulona lowo muntu. Idlozi lifuna ukuthi unake lona. Lifuna ukuthi ube ne-attention yalo kuphela. Ngoba nje ubusemathandweni unaka lo muntu othandana naye. Le attention onika lo muntu othandana naye alifuni. Yilapho seliveza khona isikhwele selimosha izinto zenu. Ngikhuluma indaba ukuthi selihliphisa izinto zenu zokuthandana nanganoma yiphi indlela elithola ithuba ngayo. Ngikhuluma indaba ukuthi nike nixabane nibange into engekho. Uzubona ukuthi manje sekuswele uzogadla komunye phakathi kwenu niyithandana. Kodwa futhi uma kufika lesi sikhathi sokuthi hlukanani akuhlukaneki. Uzulikhipha igama manixabana ukuthi wena angisakufuni, angisakuthandi, ungaphinde ulibeke la. Ungaphinde ungifonele, delete number yami, ukhohlwe yimi. Uthi uqeda ukwasho lowo mazwi liyothi lishona ilanga ube somkhumbula lo muntu wakho. Naye bese ekukhumbula. Nakhona lapha ekukhumbulaneni kwenu akekho ozothi sibani ngiyakukhumbula. Kuzosebenza amagama ukuthi niyagadlana. Umuntu umekukhumbula kusendela ama-SMS angekho mnandi ngesimo sokuthi ufuna i-attention yakho. Udinwa nayikona ukuthi uhleli kanjani, uenjoya kanjani, uqhuba kanjani usuku ngaphandle kwakhe. Kusho ukuthi kahle kahle usiyakulwela ukuthi uyakuthanda kodwa futhi ukulwela ngokuthi usiyakulwisa nawe. Okwenza ukuthi mekulwisa kube ngathi akusafuni ukuba khona ukuxhumana phakathi kwenu. Yini leyo? Imisebenzi yesikhwele sedlozi. Isikhwele sedlozi senziwa njani na? Kukhona into ekuthiwa ukukhungana. Makukhulunywa ngokukhungana kukhulunywa ngokuthi wena bhuti introducer umuntu othandana naye
edlozini lakho. Wena sisi, introducer umuntu othandana naye edlozini lakho. Yilapho-ke idlozi laliqala khona ukuthoba i-relationship yenu lingenelele kahle kuyona, selingasayimoshi, selingasanilwisi nilwela obala. Sekuwukuthi senikwazi ukuthi emva kokuba seni-introducene emadlozini, selikwazi-ke idlozi uthando lwenu lulinakekele. Ngoba ngisho idlozi ungalethelwa yilona umuntu othandana naye, kodwa abalele kunalesikhathi ekuthiwa bezwa ngabaphilayo, noma bangayibona into ikhona ungabatshelile ngayo, abayi-approve, noma bangafuna bona ukuthi uyenze into uyenze ngempela, kodwa uma ungabatshelanga ukuthi usuyayenza kufana nokuthi awuyenzanga. Zehlukene-ke izinto, zehlukile. Kukhona leyo uthi uma uyenza basheshe bayi-approve ngoba isuke imayelana nabo ngqo, but lezo zenza wena ngoba nawe zijabulisa wena ngokwenyama nangokwenhliziyo, siyadinga ukuthi sizi-introduce kubona. Si-introduce kanjani-ke uthando? Sim-introduce kanjani-ke upartner wakho noma wami kubantu abangasekho bakithi? Ilapho-ke kuthiwa khona into ekuthiwa ukukhunga. Ukukhunga, ngisho-ke lokukhunga kuthiwa umuntu uzikhungile. Sengisho lokukhunga ukuthi u-introduce umuntu othandana naye edlozini lakho. Wenze njani-ke lapho? Asiqale ngawe bhuti. Uzohamba nomuntu wakho, nigeze naye, kungaba semfuleni, kungaba sempophomeni. Ukha amanzi, maniqeda ukugeza nobabili, niphelezele umuntu oyaziyo lento ukuze nithole i-guidance e-right. Uzokha amanzi ngeglasi umnike, naye akha amanzi ngeglasi akunike. Lapho-ke nikhuluma amazwi ahambisana ney'fiso ukuthi yini enifisa yenzeke kule relationship yenu. Inini nazi ukuthi nithandana njena, ninesifiso sokuthi nakho umuzi na, nizokukhuluma lokho, nifuthi kusuke zonke iy'ngqinamba endleleni zenu, nizokukhuluma konke lokho. Ngoba ngakade uthandana nomuntu, kuningi vele sokuphaqela ukuthi akushiye ngemumva mezothandana nawe. Kuningi osofanele kugezeke kuyena phambi ukuthi angene othandweni olusha. Kuhleke manje ngakhathi nigezwa la, sikube sengathi manje nizalwa kabusha. Nithi uma niqeda ukugeza nanikana lamanzi ngamaglasi, ebese wena ndoda uphatha inkukhu ebulili bakhe umuntu othandana naye, kushuthi inkukhu esikhukhukazi. Uzofika uyishise le impepho lapha emsamo, usho ukuthi uzobikela abadala ukuthi sekukhona umuntu ohlekisana naye, ofisa ukuthi wakhe umuzi naye. Lo muntu uhlekisana naye nje uyafisa ukuthi balingenelele abadala kulolu thando lwenu, baluvikele, balihlenge kuzo zonke izimo nezivunguvungu eziqhamukayo. Masikhuluma ngezivunguvungu eziqhamukayo, kukhona impi zembango kwezothando. Mhlawumbe umuntu ugadlwa i-ex yakhe, yamkhafula, imhambele ey'nyangeni. Zonke lezo zinto zikanjalo, usunxusa idlozi lingenelele libe protective of this relationship osukuyona. Ubabikele, ushisa le mpepho naye nale nkukhu umbika ngayo umuntu wakho. Naye kusisi uzokwenza okufanayo ngale kubo, ngale nkukhu emhlophe. Introducer umuntu wakhe emsamo kube edlozini, acele i-protection edlozini ukuthi le relationship yabo ibe under a good guidance of idlozi. Ngoba ngaphandle kwaloko izophila ngokwebhana kabuhlungu, ngokuhlala kuhlukwana namhlanje njalo kubuyelwana ekusasa. Ngoba thina abantu abanedlozi konke esikwenza kufanele sikubike edlozini, singazenzeli thina. Ngoba njengoba sihamba sabantu nje, asihambi sodwa. Njengoba usuke ngihamba ngihlangana nawe, ngikuthandile, ngakushela, sathandana, akusithandani sobabili. Phela ngani nawe nje uhamba nabantu bakini abadala abangekho bayakubuka ngesikhathi uqoma mina, nami ngihamba nabadala bakithi abahamba nami bayangibuka ngesikhathi
ngishayela wena sithandana nawe. Sebefuna ukubona ukuthi njengoba-ke mina sengikufaka empilweni yami, ngiyabazisa yini bona, futhi uhlambuluke kangakanani ukuthi wamukelwe yibona. Lapho-ke yilapho sekuzosebenza khona ukuthi mina nawe sesigezile emfuleni noma empophomeni sobabili, ngase ngiyabazisa. Ngoba phela idlozi angeke lize liyivikele le relationship singayazisanga ngalo. Kunalokho lizoloku likwenza lingibonisa izinto ezimbi ngawe, noma bethiwa sezadlula nosazozenza, ngesimo sokuthi lifuna ukuthi ngiyibone ngiphume kuyona lento kungaze kubhede, ngoba vele ayinasisekelo. Isisekelo-ke mangisheshe ngi-introduce umuntu wami kulona, kube kuhle sikhungane, kube khona nokugezwa nokuhlanzeka phakathi kwethu sobabili, ebese-ke idlozi lithatha indawo kahle, selivika nazo zonke iy'vunguvungu ezizoqhamuka, noma beyiqhamuka nomamezala, noma beyiqhamuka no-ex-girlfriend noma no-ex-boyfriend basisi, kodwa idlozi lizobe selikwazi ukungenelela livikela le relationship uma ibikwe kahle edlozini emsamo. Lokho-ke omunye umuntu angangakuthatha serious, kodwa-ke wena mntwana onedlozi kubaluleke kakhulu kuwena ukuthi uma une-relationship nikhungane. Kubaluleke kakhulu kuwena, kungangebaluleka komunye, kodwa kuwena onedlozi kakhulu kubalulekile ukuthi uma uzothatha umzimba wakho unikele komunye umuntu, ulale naye, nihlanganise ubuntu benu, njengoba umuntu wesilisa wazi ukuthi unesidoda, kuzosuka isidoda somuntu wesilisa singene kuwena umuntu wesifazane, nihlangane ngaleyo mzimba. Phela lo mzimba uhamba nawo ungenwe yisidalwa, ungenwe yidlozi. Yonke lento le liyayibuka ingcolisa lona. Njengoba kuzokwenza lezo zinto, kubalulekile ukuthi qala uhloniphe lona, wazise lona ngako ukuthi nikhungane, okuhambisana nokugezwa phakathi, ukuze niqale kahle lento kwi-clean slate. Ngibonge.